IGcokama selivelela kugadla kabuhlungu uWelile Mchunu ke lapha ke licasulwa ukuthi ke uWelile Mchunu lokho ezitika ekubeni umthandeni engakaze ke athi shu kuyena ke uWelile Mchunu uphendule kabuhlungu umthandeni ke ngananka ke amazwi ke ngaphansi ke kwekhasi lakhe ke lapha ke awabhekisa ke uWelile ke Mchunu ke lapha ke uthi ke bese kuba ke uWelile Mchunu wasethi ke unekiwi ke eqala ke lapha ke emqaleni ivale ke nasemqaleni njengopholoneka kusho iGcokama ke elisha ke lapha ke umthandeni umfoko amanqele ke enziwa ukucasuka njengoba ke sike sabona nasey'nkundleni zokuxhumana ke uWelile Mchunu ke akazibekile phansi ke ungathi umculi kaMaskandi uqobo lwakhe ke lapha ke lokho ebhizi ke ehlihleleza ke umthandeni ngenhloso ukuthi ke akhulume umthandeni ukudinwa sekuzokwamuma enhlizweni wabhala ke nanka ke amazwi ke lapha ke wathi ke akaphume kuyena ke lapha ke njengoba ke ebhala ukuthi ke uWelile Mchunu ke ukakwe iKiwi egcwele ke emqaleni ke ivale ke njengopholoneka bafowethu ziyakhala la abantu abaningi ke bazamile ukukhuluma noWelile ukuthi cha akaphume kubacula kayena umculi ko TikTok nakwezinye izindawo kodwa abantu abaningi bakhala ukuthi ke beke waphuza okusaya inkambo kaFaro uvela acabanga iGcokama mase yagadla njengoba egadle nakumahuke lapha ngentokazi esebenza nomthandeni nakho ephinda egadla neGcokama iGcokama laza la iphendulela injalo indaba asitholana kwezinye engizokuphathela zona.